Zonke iy'ngane esinazo emhlabeni njengabazali ngendlela ezihlukahlukene zinezipho, zinamathalente. Ngakho-ke wonke umzali kumele afunisise isipho sengane. Umzali kumele anake izinto ezithandwa yingane. Asiyekeleni lento singabazali sisize umntwana eshaya isigubhu emva kwendlu or amabhodo bese simemeza sithi ubanga umsindo. Asiyekeleni lento masiza abantwana basemva kwendlu badlala umkhonyana nobaba bathi bayadlalisa ifemeli bese sithi babanga umsindo uma bahambe baye estradeni. Ngoba kanjalo singabazali sibancisha amathuba ukuthi bazithole into ebayiyo. Ngakho-ke nginxusa kuwo wonke umuntu onengane anake izinto ingane ezithandako. Ingane iyakwazi ukuhlabelela. Ingane ifanele siyithengele i-keyboard or i-piano or i-guitars and so forth. Ingane sizixhumanisa nabantu abasemphakathini abaholi abangazifundisa okuthile. Ngakho-ke nginxusa kuwo wonke umzali okhona eMzansi asondeze ingane. Khumbula ezweni likaNkulunkulu kuthiwa vumelani abantwana beze kimi ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Amen.